Yes. Kanti wena waduna usemini kangaka kutheni? Ngela kuhlangana. Yini engahlanganiyo? Post every day. Ngama certificate anifaneleyo abanqhatsha ngila ngazi ukuhamba. Vele izinto zakho zawuhambela kanjani lokhu ugqoka umzimba wayizolo? Uzama ukuthini? Hayi wena mfana uyawugeza uyanuka manje. Hawu, buka mfana, buka mfana. Yabona sengivele kuyashaya umlando mfana. Yonke into yami ihamba ngolay. Ngivele ngafika ngadedela ugazi ngadedela umzimba. Manje ngifresh ibheka lo jalele litha liyangifuna, unasizo uyangifuna, uyangihwakela ngimuhle ngiyacwebezela mfana wami ngipunchline. Wona usoloku uyipunch zero. Hayi fusek man. Uzongitshela ukuthi uyanuka Nkuee, uyanuka. Akuyogeza manje. Yes sis. Hayi nqa. Hamba uyothi manca lawe. Malumz ngazi ukuthi kanjani.